Sawubona futhi, sawubona futhi, sawubona futhi. Ngibuyile futhi, ngibuyile futhi. Ngifuna ukuzo ngizobeka something ngibona ngathi inesidingo lento ukuthi ngiyibeke, yabo. Bafowethu, ukuba nemali akusona isono. Le concept ethi imali iyimpande yesono, kusuka kuyisisho esikhulunywa abantu uma sebafuna ukukulimitha. So uNkulunkulu ukhuluma lamagama uthi isiliva negolide konke okwakhe, okusho kona ukuthi ingcebo yonke yasemhlabeni kumele iphozezwe abantu abamkhonzayo, abakholwa kuye, ngoba uthe ingcebo yakhe iyoya kwabalungileyo ey'nsukwini zokugcina. Kodwa umehluko nawo, kunabantu abathi bathandaza, bathandazela ingcebo bangafuni ukusebenza. uNkulunkulu uma akafuna ukubusisa umuntu ubheka izandla zakho. uNkulunkulu uma akafuna ukubusisa umuntu umbusisa from the gate of the mind. Lapho kuya ngokuthi yini into oyicabangayo nesipho uNkulunkulu akunike sona usisebenzisa kanjani. Abantu abaningi bahlezi emasontweni bathi uNkulunkulu uzosibusisa, bathi receive, but I receive, ureceive-ani ungakasebenzi? Ngoba lisho njalo futhi iBhayibheli lithi umuntu ongasebenzi angadli. Uyayizwa leyo nto? You wanna pass? Yeah, you can pass. It's fine. So lithi umuntu ongasebenzi angadli. Uyayizwa leyo nto? Okusho kona ukuthi uNkulunkulu makadala umuntu umdala amnikeze the mechanism, the mind eliba yi-gate le-communication between uNkulunkulu nomuntu. So ubuhlakani bomuntu njengoSolomon kumele abize uNkulunkulu athi, Baba, ngihambise nginikeze ubuhlakani ukuze nami ngikwazi ukuphila emhlabeni, in this material world. IBhayibheli lithi umuntu ongondli ongakwazi ukondla umndeni wakhe, abantwana bakhe, is worse than a pagan. Loyo muntu mubi ukudlula abahedeni. Uyayizwa leyo nto? Now, I want you to understand this, ukuthi ukuhlala esontweni every Sunday uye esontweni uthi uNkulunkulu uzongibusisa. uNkulunkulu, yes, uzokubusisa, but what is it that you are doing in order to God to lay his hand? Ngoba uNkulunkulu ubeka isandla phezu kwento oyicalayo wena, phezu kwento obona i-opportunity kuyo. Uyayizwa lento engishoyo? A lot of Christians are poor because they don't want to take a step, step out there, look for opportunities, start something. They just want to trust God, die and go to heaven. Lalela ngikutshela, mawamukela uJesu igama lakho liyabhalwa ezulwini. Definitely uyaya ezulwini. Manje kunomsebenzi osele kumele uwenze, okuyini na? Ukusebenza ngezandla zakho, uthemba uNkulunkulu. You will see God will bless you. Ngicela uyi-understand leyo nto. Ngicela uyi-understand ngoba abantu abaningi they think ukuthi because they are Christians they will be magic. God is not a magician. God trusts you with money. God will only trust you with money masekabonile ukuthi you are good in management. God trusts the management. Ukuthemba ngemali uNkulunkulu abheke i-management yakho. The power of your faculty, the power of your imagination, the reasoning capacity. uNkulunkulu into akunike yona uyayazi, uyihlolile. So you cannot just pray for a million usahluleka ukumanage 1,000. God is not stupid. God knows exactly what is good for you.